nabomncane wakho. Hambani bafethu. Hamba naye, hamba ohlala nabo abomncane wakho. Hamba sohlala nabo abomncane wakho. Nawe uhambe ohlala nabangani bami ompumela abothandana nabo ulala nabo. Abangani bami obazi ngami. Imali iphutha elenzeke laba once wena usuzobona ukuthi manje hamba olala nobaba wakho wazi ukuthi ubaba wami seyinguna phakathi ngithelele laba kwakho lenzeke once sekuyinguna phakathi kunengane kakhulu ke leli lethu kwavela ingane suthi wena walenza kancane wena iphutha mina ngivele ngenza kakhulu ngoba wena wena ngisukela ngikunika angisamfuni bafethu ngikunika uthando wena ubonga ngeplate lamasimba wena uyabhosha kunalokho wena ungijwayela kabi mfethu ungijwayela kabi kodwa wena ngithumile ukuthi ngikujwayele kabi bengakujwayeli mina kabi bengikuthanda sanibonani babukela emakhaya igama uthobekile wakamdlalo osephasi wohlelo lethu inkinga zomhlaba babukeli ngixolise nje nokuthi ngifike ngithi ngiphinde ngithi niyazi ukuthi siphila emhlabeni kuhleli kunezinto umuntu uhlale ebambeyeka ubhizi ngala nangala phinde nje ngixolise nokuba phasi babukeli bami angiphilile kahle namhlanje kodwa ngoba phela umsebenzi kumele ngifike ngizosebenza nani kumele ngini-attend ngoba phela ngaphandle kwenu niyazi nani ukuthi asilutho ngiphinde ngidlulise nje ukubonga kule ensukwini nje sesipostile kade nangigcina bese nginesikhathi singekho kade sisafela amathuluzi babukeli bethu nisupportile na commenta nasikhombisa uthando ngiyalibonga uthando lengikhombisa lona liphinde lelo uthando lesikhombisa lona likhombise nakwabanye ayike akukho ngami kungani niyazi namhlanje ngibhalele ubhuti uthi sisithobekile ngiyacela uzongisiza uthi unenkinga mayelana nomuntu ahlala naye ucela ngimsize so ngase ngathi ngizokhuluma naye njengoba nimbona nje ubhuti eseceleni kwami ngizombingelela uma sengimbingelelile ngimcela ukuthi abingelele ababukeli bami emakhaya abathandekayo bese ke sihlala udabini sawubona bhuti yebo sisele unjani ngikhona sefikile ke uthobekile kwinkinga zomhlaba hayi ngincesa nje ukungena sacela qala ubingelela ababukeli bami ngaphandle kwabo phela ngilutho ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya igama lami mina nguXolani wakamzimela Sibongo ngibhalela kwinkinga zothando la zomhlaba la ngoba ngiyangibona ukuthi abantu bayasizakala la nginenkinga la umuntu engihlala naye kahle ngathi nje umuntu ebese ngizomenza umfazi noma inini ngoba bese sihlalile naye inkinga ke shuthi kwakhona ubaba omncane ke ngokuba phela sisabantu abasuka emakhaya thina ke shuthi ngathola indawo ngala eThekwini ngakha ngala eThekwini manje shuthi ubaba omncane ke ezofuna amatoho la eThekwini kwaukuthi phela umuntu uyeyihlobeni zakhe mayekwazi ukusondelela amadolobha kanje kanti shuthi manje emsebenzini ke ubaba omncane naye lo wakwami babuye bashoshombisana yabo okuyinto engiphoxa kakhulu ngoba phela lo wakwami angaze ngize ngimbone emgaqweni mhlambe emeswa abantu noma umakhelwane naye akakho umakhelwane wasowakhe imisivele ke indaba isivele ivuke ekhaya ke manje ubaba omncane lengikhuluma ngayo ngizalwa uyena umuntu ongishisela impepho lo muntu engikhuluma ngayo kodwa futhi uyena umuntu angazi bengithi ngivusa umuzi wakithi shuthi fana nothi ngibese ngisathela yena umfazi wenzeni ubaba omncane ubaba omncane umithisela umuntu engihlala naye umithisele lothi uzomlobola le ngihlala naye into eyinkinga ke mina ngoba sihlala naye ngazi ukuthi ingane yami ola lo ngoba phela imini umuntu olala naye imini umuntu yabo umuntu wami ngokuhamba kwesikhathi shuthi ubaba omncane lento le iyamudla ngaphakathi ingane isikhona ubaba omncane siyamudla ngaphakathi lento ubaba omncane wavele wabiza umndeni watshela bonke abantu basekhaya ukuthi le ngane leya akuyona eyami imithi so uyena imithisile kuyimanje sithi angisakwazi ukuya ekhaya angazi ngizobabukela ubani bebonke ukuthi ngiswele ngishamaze ukuthi ngingaqala ngiyithini noma ngimkhulumele noma ngiyikhulumele kahle ngididekile sisi angisayi ngisho nasekhaya sengiphela la eThekwini manje
ngoba manje ekhaya ngizoya kanjani ekhaya kubantu engithi ibona abomndeni wami kodwa abantu abakwazi ukuthi kwenzeke into ekanje akubona bonke kodwa manje sebebhanqaya ngabhande linye manje sengizothemba bani mangakwazi ukuthemba umuntu okuyena engizalwa uyena ngoba phela ngizalwa uyena phela mangizalwa umfowabo ubamncane. Okay, ngiyakuzwa ngiyalizwa futhi nenkinga yakho ngiyathemba ukuthi sizoba nasisixazululo sakhe. Kodwa-ke ngicela nje sithi ukubuyele emuva ngithi ukubuza nje khona imibuzo engifuna ukuyibuza kuwena. Usuthandene nesikhathi esingakanani nomuntu wakho? Umuntu wami sesithandana nesikhathi eside ngathandana naye ngakubi naye nanomuzi. Sathandana naye mina sisemina ki-security. Ngiphanda ku-security ngiyayihlanganisela nje kwawukuthi-ke sabeka imali yabo bengumuntu mina obekade mhlawumbe ngibe ngiyiphuzele ngi-enjoyela impilo yabo nje yeah naye sahlangana sivele sijabulele kodwa kwawukuthi-ke uNkulunkulu nendlela yokuqondanisa izinto yabo ngoba nasemncwabeni uyamthola umuntu okuyena yena yabo shuthi ngamthola-ke kwawukuthi inkulumo yethu nempilo yethu nje iyaqonda iyahlangana and futhi sahlala sihlalile naye iminyaka yethu mihlanu sobabili sesiwakhile umuzi umnandi futhi nje yebo imihlanu sesiwakhile umuzi mina mhlawumbe singako sisahlanganisa ukuthola indawo ukuthola zonke lezo zinto sesiwakhile nje umuzi simihlanu esi5 sesiwakhile nje yebo ekuhlaleni kwenu nje inhlalo yenu bekanjani endlini hayi umuntu okahle uyayinakekela indoda ngingasho njalo uyayinakekela indoda uyayihlonipha indoda njengisho nje ukuthi ayikho into endaweni engathi mhlawumbe embi engizwa ngayo komakhelwane noma mhlawumbe nami ngeke ngiyibonele yona ileli ibhomu nje libele laqhamuka seliqhamuka nje ya ubaba omncane ucelela ukuzohlala nani ya ucelele ubamncane uzohlala uma esefikile ubaba omncane mhlawumbe umama wasekhaya ikhona nje into ekasho ukuthi ubaba omncane mhlawumbe uyam-ekthela ukhona izinto ezenzayo ubaba omncane angayithandi hayi akazasho lutho ubaba omncane umuntu oyihlekiselayo vele umuntu nje oyikhulekele vele phela mina ngikhuliswe yibona ngiyabonga ubaba omncane nje ngiyamazi akanankinga bengamcabangeli nanokumcabangela nje isizathu sokuthi ubaba omncane azohlala nani isiphi cha phela emakhaya ushuthi waphelelwa yitoho ngale emakhaya yabo yaphela bekade esebenza lento le yaka ANC yokulungisa imigwaqo lezo zinto lezo manje izinto ezihamba ibuye zibuye zibe khona ibuye zime okay wasiwathi ngoba unomuzi ucela uzocupha ngalana ngoba futhi una no 14 okay ubefuna uzama ukuthi akwazi usashayele noma ama truck nje azama amatoho khona bala njengoba ufana phela wena usunomuzi ngeke ngeke phela ngoba phela ubaba wami vele shuthi ubaba wami ke mangivele ngingaqondi ukuthi noma lo muntu engihlala naye ube nako ukuganga vele kwamanje ngisaqondi waphela ubaba omncane umuntu wasemakhaya kahle ubasola khona nje into ebikusolisa ibingekho into ebingisolisa bungasoli lutho uze nje wathola ibhomu ngoba sekudle kwi-family meeting sengibizwe ekhaya uma sewuke wakhuluma nomama mhlawumbe ukuthi lithi ukukhuluma nixoxe nodwa ungakangibhaleli mina singivele ngangazi uvane wacabanga thini ngabona ukuthi yazi sisi abantu besifazane bayabulawa abantu besilisa manje yabo bayabulawa abantu besilisa uyayizwa lento engisho ukuthi into engakanani enkulu futhi ijulile uma ucabanga sisimase kuthiwa sikhuluma sibabili aphinde futhi enze ngendlela mhlawumbe aphendule ngendlela ngaze mina ngigcine sengithathe izinqumo ezibhidayo ezomisa impilo yami futhi egcineni ingakho ngicela ukuthi angithole umuntu wesithathu ozoba njengebhageni ozokwazi ukuthi okungcono siyikhulume ekhona mawukuthi mhlawumbe sigcine siphethelana ukuthi mhlawumbe iyalunga lento ngoba phela ingane ikhona ingane yasekhaya futhi ingane isumfowethu ngiyabonga kakhulu nje ngibonga nesibindi sakho sokuthi usibhalele
uthi ucela usizo. Ngibonga nje nokuthi ubile indoda wangafuna ukukhuluma naye ngoba uchaza ukuthi umuntu wesilisa manini nobabili ngazi ugcine sekwenze ezinye izinto. Lokho nje kungenza nje ngibone ukuthi hayi umuntu oright oqotho okwazi ukucabangela ikusasa, ukwazi ukuthi uma ufuna ukulungisa inkinga kumele ulande abanye abantu ukuze inkinga yini izolunga. Usisi ukhona usemotweni uhamba nengane. Ngizomcela ukuthi ngicela umfana wami le engihamba naye, lo umfana nje engisebenza naye, engenzela ukuthi azame ukuthi uma kukhona isixakaxaka esikhona kungabe khona ukulwisana ngoba phela asizile ukuzolwa ngithi thina sizolungisa. Ngizomcela-ke ukuthi ahambe umlanda usisi eze naye sizokhuluma naye usisi la ukuze udaba lethu lizolunga. Hayi ngiyabonga babukeli, sisahamba-ke siyolanda usisi, siyabuya manje. Ngiphinde nginibingelele babukeli bethu emakhaya, sefikile ngosisi. Ngizombingelela ngiyichaze bese-ke ngiyamcela ukuthi ayichaze. Sawubona sisi. Yebo sawubona sisi. Igama uThobekile wakwamdlalo osephasi kohlelo lwey'nkinga zomhlaba. La ngibhalele ubhuti, ngicabanga ukuthi uyambona la eceleni kwami. Ngisacela ubingelele kuqala ababukeli bethu emakhaya. Yes, nibonani babukeli emakhaya. Ngikhuluma noNeli Mhlongo. Okay Neli, ngicabanga ukuthi uyamazi ubhuti angithi. Kubhuti-ke ungumazi nje kanjani ubhuti? Uxolani umuntu wami sithandana naye. Ngiyathandana, ukuthandana konje ungangichazela mhlawumbe kancane ngobudlelwane benu nobabili. Ngisho ubhuti ngiyamazi, sithandana naye, sihlala ndawonye. Sinesikhathi esingangeminyaka ewu-5 sihlala ndawonye. Benihleli kanjani, umuntu onjani ubhuti? Umuntu onodlame, umuntu oright, uphethe kanjani? Ngifuna nje phela ukwazi. Ubhuti uyasebenza, uyi-security, ubhuti uyaphuza. Ubhuti ubuyabe nakudlami masedlile. Maseshayile iy'nkambi lezi zakhe, uyaba nalo ukudlanyana. Nasothandweni akekho strong ngoba nje imali akanginiki. Ngize kuze kufanele ukuthi mina ngize ngenze ubuqophololo bami mhlawumbe mayidakiwe-ke transfer ekhadini lami. Ngisusaphi ebhenki lakhe nami ngifake ekhadini lami ngoba nje umuntu ongaphani nemali, kodwa ngihlala naye ngimenzela yonke into, ngiyamoshela, ngimphekela, yikho into engayenzi mina ngiyenzela lo muntu. Kodwa imali noma eyikhipha sisi kuba nzima, kunzima sengiyiphandile, kucaca ukuthi nje kuba khona ingxabano. Okay, nangokubhuti lana-ke uma nje ngingakamniki ithuba lokuthi akhulume, uma ucabanga ngabe yini enze abize nina nawe athi kuzokhulunywa namhlanje? Ecabanga Thule, talking the truth nje angazi. Awazi. Yebo. Okay, ngizomnika ithuba lokuthi-ke asho ukuthi kungani sinamhlanje la nawe. Nangu kuNeli usefikile, bengisacela nje ukhulume naye. Hle uzokwazi nokumbona. Into ezithi kubizele lana mfethu ngoba benginqene ukuthi ngikhulume nawe endlini ngoba bengibona ukuthi singazigcina size senze izinto sigcine silimazana. Neli wena ngithola ukuthi le ngane le ngazi ukuthi eyami kanti eyababa lesihlala naye lapha ekhaya. Neli kanti wena ngihamba ngikushiya nobaba la ngisala nobaba la namithisana. Shuthi le ngane ngithi ingane yami umfowethu. Uthathaphi lokho ukuthi kwakhe ingane? Njengoba kade ngihambile nje ngemakhaya bekuyi-family meeting bekuyokhulunywa yona leyo nto. Yena uyasho ukuthi leya ngane yakhe uyena okumithise wena, futhi nawe uyayibona uma usuyibokisisa ngempela eyakhe akuyona eyami, shuthi iwumfowethu leya ngane. Sengihlale nayo isikhathi esingakanele ngicabangela izinto ezinhle kangakanele. Yazi Neli, mina mfethu bengingenalutho Neli, kodwa manje mfethu bengazi ukuthi ngoba nginawe impilo yami iyaphambili mfethu. Uyakwazi ukungiqoqa, uyakwazi ukungibuyisa, kodwa manje ekugcineni usuzokwazi ukuthi ulale nobaba wami. Hayi nanokuthi mhlawumbe umakhelwane. Uyasho wena ukuthi ngiyakwazi ukuqoqa, kodwa wena akukho kuhle okwazi ukwenza kumina. Mina kodwa kukhona ebengikwazi ukukwenzela kona. Kunezinto oyibonayo empilweni yakho eyishintshile, zishintshwa yimina. Engifike mina zingenzeki, ukade kubheda, kodwa usuyabona ukuthi mina ngikwazile ukuqoqa. Wena okokuqala wena onayo kimi, ayikho into enhle nemnandi ongenzela yona. Lo
uthandana nabangani bami. Uyahamba ayophuza ematshwaleni afike ajole nabangani bami awayeka amantombazane engingawazi afuna ukuthi athandane nabangani bami. Nginey'thombe nje ngishuselwa bona ejoyintini eqabulana nomngani wami. Lona kuneli-ke olala nobaba wami. Wena Neli ukwazi kanjani ulale nobaba wami mina ngibe ngihlala nawe ngikwenzela yonke Thathaphi into. ukuthi ngalala nobaba wakho mina thathaphi yonke. Konke Ngoba phela kuya ngihlala nawe mina la endlini so ngizolala nobaba wakho. mina kade kasingihambile mina ngisemsebenzini nina nobaba nisala nenza into zenu nina lapha. Ayikho into ethenzayo sinobaba wakho. Bengeke ngize ngibizele i-family meeting ekhaya. Njengoba ngiphuma ekhaya nje uthathe indaba bengiyokwenzani. Angikwazi Bese bengine uyalungisa family yona meeting le. kini. Phela ingane emele ifakele isiphandla, emele ilungise. Ebibanjwe ngami. Manje ingane akuyona yami, ingane yababa. Kuyatholakala ukuthi ingane akuyona yami, ingane yababa. Yasesenze ngisho ne-DNA ubungazi. Ngingazi mina. Wenza ama-DNA ngey'ngane zami mina wena ngazi mina. Kanti bekumele ngize ngikutshele ngobani ngoba Ingobani ingoba indlela ungithembi. Musungenza Ingoba isilima ungithembi. wena. Musungenza isilima. Ubona Wena ukuthi ukwazi ukulala mina nobaba ngilala mina. nobaba. Ukwazi ukulala nobaba wena mina ngikondla mina. Awungivusele lo. Ngiyakondla mina ngiyakugqokisa ngikwenzela yonke into ngihlala nawe endlini. Wena kodwa nikwazi ukulala Wena nobaba. uyaphuza wena. Ngikwenzela uphahla. Uyaphuza wena ujole Ngikwenzela nabangani uphahla. bami. Yazi abantu abaningi Ayikho kanjani into abangenayo oyenzayo abangenalo uphahla. Ayikho into Ngikwenzela oyenzayo iroof. Ngikwenzela yonke into mfethu. Yazi mina awu Mbali bese ngiyakuthatha ubomngami. Kodwa manje njengoba wena usunengane esiwumfowethu. Wena uma ujola nabangani bami wena ngalesikhathi usuke ujola ngaso nabangani bami usuke ucabangani wena. Kodwa ngijoli nodadweni. Yazi wena waletha udadweni lapha. Akhumula ufene nodadweni. Wawangizwa mina Kanti ngibashela ngimlethele udadweni. wena yini udadewethu Wawangenza ngangalala mina nodadweni. phela kuwena wenze. Ngangalala mina nodadweni. Mina ngilala mina nodadweni. Ulala nompume wena. Angithi ulala nompunyela wena. Nginezithombe mina zenu niqabulana nalapha. Oh wena asubona ukuthi wena mithiswa ubaba. Ngikwazi ke mina ukuthi ngabe sobaba wakho. Shothi nginengane nje ina 2 years manje ingane kanti kababa wakho. Ingane ngazi mina ukuthi seyakho wena ukuthi yababa wakho. Hayi yababa la ngane. Akuyona yami. Uyena uhambosho njalo kini wazi Yebo, yakhe. kade kune family meeting lapha ekhaya. Musukenza isilima. Wangitshela ngani? Ngangabizwa ngani pho mina. Ubizwe uyapho wena. Family meeting. Ngizosho Ubizwe uyapho ingane kabani. Wena bangafuneka kufuneka lapha. Muwafuneka kufuneka lapha. Wena uyabatshela amanyalo wenza kumina wena. Ngikwenzani? Wona manje Angikumithisela amasimbo wenza kumina wena uyabatshela kodwa abantu bakini. Kini ke wabatshela kuleyo family. Imake usho ukuthi wena ngimithisa udadweni nami. Nami angimenze lutho ngimncintsha imali kodwa yangiwashela uyangiphekela ungenzela yonke into kodwa mina ngimncintsha imali ngihambe ngiyoyiphuza nabangani bakhe jointini. Hayibo. Wena une allowance nje wena. Kinezithombe zenu mina. Wena une allowance wena nginika yona njalo mangiholile une allowance. Unamanga imali mina ngiyatransfer mina. Ngiyayitransfera mina ebhenki lami. Usunalapho usuke usudakiwe ungaboni. Wena okokuqala wena mina mangiholile mina kunemali emele nginikeze. Okwesibili wena makumele kuyogross wena ogrossa imali nginika wena. Mina ngigrossayo. Nginika wena imali wenze yonke into yasendlini imali isuka ikubani ikuwena. Manje ngisho kanjani ukuthi imali nginginiki yona ikhanda wena uxa ngisho ungenza ikhanda imali isuka kuwena imali isuka ikubani ikuwena ubani kumele wena uyathenga into yasendlini noma ufuna ngenze njani ngiqomele yena lo baba wakho manje phela umqomile ubaba unengane naye apho lo maphepha ngikhombisa ngikhombisa amaphepha ngongisuthi wena ne-DNA wayenza ngengane ngingazi mina awusho funa ngiyibona awukukhulume nje siyibona yazi Mbali mfethu ngizomshalo bafethu cha uzomshayelana uzomshaya ngikushayeni mina mawuphuza nabangani bami mawuphuza nabangani bami wena ngikushayeni uthana nabangani bafethu yazi manje wena uthana nompume wena umngani wami uyamazi baba ubazi ingami kwayibona umpume usubona ukuthi wena mawusema jointini mina ngisenjini ngilele nengane wena uqabulana wena mugodi uyakampume Ngiyowenzani ngampume yazi mina mangigoduka ngiya kulo muntu lo olale naye wena mangigoduka mina ngithi ngekhaya ngiya kulo muntu lo olale naye wena bese kungikhomba nami ukuthi ngilale naye ngoba bese ngibona ukuthi nawe unathando lami anginathando lami noma sekuphela lona yini uthando okay kancane ngiyanibona niyaphikisana niyaxabana kodwa ke ngimuzwa unili la eceleni kwami ethi bese kumkhomba ukuthi ngilale naye bengifuna nje ukubuza kancane ubhuti la uthi wena ulale nobaba omncane ngabe iqiniso lela lisho
Uyayizwa? Ngingabuza mhlampe nje. Yamuzwa? Sikwenzeka ngikade ngisendelwe izithombe Uyayizwa le? umngani wami. Ulala nobaba lo? Bekulonto bephuza lapha ejointini ngingekho mina. Angisawahamba ama-20 ngoba nginengane encane. So uma ukuthi ngiyakwenza ngikwenzela endlini. Yena-ke ukwazi ukulala nobaba lo? Angishiyi. Uma ukuthi ngisendlini ngisendelwe izithombe lo uqabulana nabangani bami lapha ejointini. Uqabulana nabangani bami mayebuya ubuya akanamali akanalutho. Uma ngifuna izinto zengane angikhulumele umsangane nje into engayazi ngithi kanjani ngoba phela uyasebenza kodwa ingane isola ngishina kuyena. Ngingathi uyavuma ukuthi walala nobaba omncane. Ile nto ngisho ile nto engangiyibonayo lo uyangijwayela wena ngijwayela wena Ngoba bengiphi imali wena lo buhluleko ukuthi bengikondla mina ngikwenzela yonke into uhambolala nabangani bami ejointini mfethu uhamba ungabuyi for whole weekend uyazi mfethu ukuthi kuyimalini ukondla umuntu kuyimalini ukondla ingane njengoba isize yazi abangaka uyazi ukuthi kuyimalini yazi ukuthanda umuntu kuyini uyazi ukuthanda umuntu le ngane sezongifaka uthando layo ngaphakathi ngilenze njani lona uthi ngilenze njani ke lo uthi ngilenze njani ke lo ngobani ukuthi ulenze njani kodwa konke engikwenzile mina ngiphusho wena angikwenzanga nje hayi mina lona mfethu mina ngiyambona kumele ngihlawule nje for into engekho kumele ngihlawule lo bafethu kumele ngihlawule ngijwayela kabi lo hayibo ngithola kanjani yazi uzokusakaza mfethu uyaba mfethu lona mfethu angimshayi lona mfethu yazi ngoba mfethu bengakazi azenze into engazi ukuthi esize siqabane kanje kodwa first uzolala nobaba wami mfethu ngihlele endlini mina ngilinde wena kuyisilima mina ubaba wami mfethu ayina nomngani wami mfethu ayina nomngani wami mfethu ayina nomngani wami mfethu ayina nokuthi umngani wami mfethu ngifune ebanganeni bakho ngifundisa ngafuni ubaba wakho uthi ngizoshisela ubanike impepho ke manje uyena lo muntu olala nawe uzoyishisela wena awukwazi awunazo ungijwayela kambi mfethu ungijwayela kambi bafethu ungijwayela kambi bafethu ungijwayela kambi lo bafethu hayi hamba nayo le ngane hayi mina mfethu nale ngane yakho ngisanifuni kwami angisanifuni mina lapha kwami mfethu angisanifuni omncane wakho hayi hambani bafethu hayi hamba naye hamba ohlala nabo omncane wakho hamba sohlala nabo omncane wakho nawe uhambe ohlala nabangani bami ompumela abothandana nabo ulala nabo abangani bami obazi ngami imali iphutha elenzeke laba once wena usuzobona ukuthi manje hamba olala nobaba wakho uyazi ukuthi ubaba wami seyinguna phakathi ngithelele lababa wakho lenzeke once sekuyinguna phakathi kunengane kakhulu ke leli lethu kwavela ingane sithi wena walenza kancane wena iphutha mina ngivele ngenza kakhulu ngoba wena ngisukela ngikunike angisamfuni bafethu ngikunika uthando wena ubonga ngepeta amasimba wena uyabhosha kunalokho wena ungijwayela kabi mfethu ungijwayela kabi kodwa wena ngithumile ukuthi ngikujwayele kabi bengakujwayeli mina kabi bengikuthanda mina Neli ngikwenzele yonke into Neli ngithengele ingubo zokugqoka ngithengela yonke kuzokuthi umuntu esifazana athengele isicathulo kodwa wena ngiyakuthengela thengela yonke into mama ukuthi ubungithanda uyazi uma ungena endlini kanjani ukuthi uyolana nabangani bami ubungithanda ubungangithanda wena ubungixhaphaza wena ungangixhaphaza wena yazi ungaboni wardrobe wakhe uyangixhaphaza wena ungaboni wardrobe wakhe uyazi ukuthi mfethu wonke umuntu osifazane akekho umuntu ongayifisi lempilo ephilayo usencane kuzoma ngimphindele lo baba wakho yenye ingane isibili uzobona ukuthi nami ngiyakwazi ukwenza yabona wena ngijwayela kodwa uze wazi ukuthi mina ngiswela namhlanje nje mfethu angisafuni uphinde kubone nje kwakona uphinde ungibone kwakona nje mfethu thatha into zakho nje lapha uyahamba nayo lengane yakho ongcono sesohlangana emafamu ngoba vele sohlala nobaba wakho nohlala peace vele busuyinkinga bese ngingasazi nami ukuthi ngizohlukana kanjani nawe yabo nje ingakho ngavele ngalala nobaba wakho ngoba bengifuna yona into ozobona ngayo ezokukhipha kumina ngeke uzongishaya ngiyokubopha ngiyakubopha uma ungishaya ngiyokubopha
Okay, ngisacela bandla uhlale phansi sisikhuluma. Ngiyabona ukuthi amaphapheni aphezulu kodwa ngicela usondele. Kwakuyiyona into engangifuna ukumkhombisa ngayo nami ukuthi uyangijwayela nami angithandi zonke lezi zinto zenza kumina. Okay. Ngoba mina Hhayi, bengenawo lo amandla manje okukushaya. umshayelo. Bengenawo amandla okukushaya, ngikushaya ngengane. Okay, angithi ubhalele nini azizile thina uzoshaya la. Yazi- Awushongo futhi ukuthi yazi uzomala. sis. Ubufuna izimpendulo akuphendule kahle. Angithi sibadala wabiza nami Uyazi ukuthi sifuna silungise. ngaso sonke isikhathi ukuthi umuntu Ngicela unginike ithuba ngikhulume noneli ngize ngithole ukuthi yini eyamenza waze wagcina eselaleni ubaba omncane wakho. Ukuze nawe uzogculiseka. Ngithi uyangizwa. Ngiyakuzwa sisi. Okay, ngicela wehlisa umoya. Okay sisineli. Ngiyabona la niyaphikisana niyaxabana kodwa mina esayidini lami ukuze ngathi mina mhlampe ingoba sesithandane kakhulu nalona asenalo uthando lwami sekwazi ukulala nabangani bami mangifuna imali kona kwaqale kwamnandi siqala ukuthandana nesinaye mhlampe for 2 years sina 5 manje sina 5 years yayi kwamnandi nje wayindoda kumina wasupportive wa right nje kwahamba wajika umuntu asafuna unginika imali umuntu usekwazi ukuhamba ekhaya angabuyi mangithi ngiyezwa ngabantu ngisendela izithombe eqabulana nabangani bami useyinkinga nje useyinkinga mangikhuluma endlini yena Wasudecide ukutala nobabwami. Wasudecide ukutala nobabwami. Okay, wesisineli kancane singamnaki nje ngicela sikhulume sobabili. Ngifuna Wasuvele ukuthola uthithela nobabwami. isizathu esenza ukuthi uzugcine ngifuna ukuthola ubudlelwane bakho angifune ukuyibeka kahle uyizwe lento ngifuna ukuthola ubudlelwane bakho nobaba omncane ukuze kugcine kuphuma umuntu ukuthi benithandana nobaba omncane noma kwaba yi-once off or bekwenzakalani nokuthi ubaba omncane kwakuthena zacela ukuthi ambathe nawe ngoba phela ubaba wakamfana. Ngifuna nje ukuthola lapho uthi ungicacisele. Futhi ngizokutshela ukuthi njengoba esho ukuthi uba omncane usuke emakhaya uze la ngokuzofuna amatoho wafika wazohlala nathi so impilo esiphilayo ubaba uyayibuka la umxabano amaxatshwana uyabuka yonke into yabo mangikhala ngisuka ngihamba ngekhaya ngithatha izinto zami naye la ngifusekisa ubaba ubuka yonke into ngiphinde ngibuye ke phela ngoba aphinda abuya azongincenga buya mama ngazi kanjani ngibuyele kuyena mangibuyela ke kuyena ke ubaba mayengekho lo abe nalo iphosisi kwawena uzuloko ahlala udlala ingane ngoba yini ngibuka ubaba omncane akanayo inkosikazi. Akanayo unkosikazi wahlezi wadlala lengane njengoba yini ungihlanga ngako right kangaka ubaba shakhipha imali yena la ngizoshelana emzini wami le angincintshayo yona ngizoshelana emzini wami ubaba nginikeze nje u500 sisi yayizwa le manje yena angangiphe noma 100 rand inkingi indaba leyo kodwa waphuza nabangani bami uthana nabangani bami ubaba uyangenzela izinto Okay, ubaba the time ethi yenena usungaze udlale lo phela umuntu wakho weminyaka lo wena wafila kanjani awuthukanga noma kwakukujabulisa ukuthi usushelo baba omncane kwangijabulisa ngoba into azenzayo nayo bese wesu besengeke esenza kakhulu wacabanga ukuthi ke imali vela leli qiniso njengoba selivelile ubuvela umthando hayi nginandaba anginandaba nje nalomini awusenandaba naye ngesikhathi ke sengamane ngiqhubeke naye ubaba wakhe phambi kwakhe ngesikhathi sewuthola ukuthi ukhulelwe ubunayo show ukuthi ingane kaba benginayo buwazi kahle hle bengazi ukuthi yababa omncane okay imali usho ucela lo nje mina mfethu bengazi ukuthi baba omncane wase wakhetha ukuthi le mfihlo wena uzosithatha ngempela mfethu ngoba phela ngoba lo wensilima ngempela lo ukumeza angithi nami konke lokho ngikwenza sokuhlukunyezwa uyena uyangihlukumeza ngihlukumezana ngoba ngikushayiwe waqeda uthando wangikhanda inhliziyo angimshayi lo ngenza noma yini mfethu ngimenzela yonke into sisi ngimenzela yonke into uyazi ngempela emzini umuntu ongavela suko umuzi uthenga into eziningi uyakhi umuzi ungihlukumeza nangu kodwa usisila ungume uyaveza wena uthe lemhle kahle kumnandi wathi umphethe kahle uyaveza manje ukuthi wena ulala nabangani bakhe ulala nabangani bami ngithunyelelwe izithombe ngimkhombise manje kwenzeka iphutha asisho ukuthi mina sengimthumelela abantu inkinga zokuthanda sisi othandweni kuba khona inkinga yabo kwenzeka iphutha nami kwakidakelwe kwenzeka iphutha shuthi ke ngalala nomngani wakhe kwaba yiphutha
futhi wadinwa Nami sayikhuluma kwaba leyo nto yiphutha-ke, nami sayikhuluma leyo nami nto kwaba yiphutha-ke. sayilungisa yabo Nami yalunga kwaba nje yiphutha kwakuthi into ukudlalela ubaba esilungile wakho. manje sengiyaxakeka ukuthi Nabangani bami wena bekumnandi usiphutha. ubudlelwane Nami benu kwaba bekhipha yiphutha. imali awusayikhiphi kusho ukuthi usuyikhiphela bama ungasayikhipheli yena phela imali. hayi sisi Usayikhiphela bona sifuna uhulumeni. sifuna ukwakha lapha sifuna uku-extend umuzi umuzi wethu awumkhulu u4 room yabo u4 room sifuna uku-extenda ube ne-bathroom ube right ube nama-tiles unayo uyibeka nini ngoba unayo yiphi lo Ikhona imali. Ikhona- uyibekaphi ngoba ikhona awunayo imali ikhona imali ayikho mina into yakhe mina engayazi sisi nginamakadi Awunayo imali. nginekhadi lokubeka imali ukuthi nje angiyisebenzisi ngabe kakhulu. ngiyalazi Akalazi. Angithi uyabona-ke futhi naleli Akalazi. engilitholayo Akalazi. uneplan ofuna ukuyenza yena umtsheli uzocabanga ukuthi imali angithi uyidla nalaba umpumeni. Kahle kahle sisi thina sikholelwa ekhaya sikholelwa ekuthenini unkosikazi kuyenzeka uthi ufuna ukwenza ukuthi bese awujiki umqondo wakho athi wena enza ukuthi kanti kahle kahle into ebibalekile kumina beke ukuyothatha yena yezwa Nini? kodwa silungise Nini? umuzi sibe Nini? nomuzi Uzothatha nini? ungamthathi engenalo uphahla ngizomthatha ngimisephi siyoqashana ayikho Angithi nje uyasho ukuthi bese ikhona each and imali. everything wena oyenzayo besihlezi sikhuluma nawe yini le oyithi wena ubeka imali mina ngingazi uqemba manje khoma lokuyibeka la Yeah. imali uyidla namantombazane nginayo mina wena. imali kuyimanje ikhona uyidla imali namantombazane wena usuzukuthi oshintshi buka oshintshi busuthola ngisho ungiphuka imali okwenza ikhanda siyahola imali okwenza ikhanda le. sisenza izinto zasendlini Suhluleka. yes yabasala ngoshintshi nami ngojabula nabangani bami mangijabule nabangani bami uyazi ngiyabuya ngihamba ngophuza la ngiphuza khona ngibuye endlini kwenzeka kanye lokakushoyo njengoba na esami nangalo mpumi ngoba Uyazi ukuthi mangithi ngibheke emumva nje ngiyalalelisisa siyakhuluma uthe nahlangana vele bomnandini nayishintsha impilo yenu yasebomnandini nazizama ukwakho nanezizozama ukubambisana nakha kuze benempilo kwenziwa yini ukuthi wena uphinde uyijike impilo uphindelele ungabe usafuna ukuthi niphile ngoba phela njengoba senishintshile angisho ukuthi mina ngiyanikhethethe impilo kanjani noma mhlawumbe ngithi usisi u-right noma u-wrong akekho right akekho wrong kodwa siyaxoxa la sifuna ukuthi sibe nesisombululo ngesikhathi wena sewuphindele ematshwaleni usuthi yena akenze njani isisombululo sisihlampe ngisho kanjani sani mina ngisamthandi lo angisamfuni hayi nami ayingeke ngisamfuni lo Ngeke ngikwazi into ngayo. esengavele ngiyenza mase ngabe ngiqhubeke naye lo baba wakhe kahle kahle wena bhuti ubungibizeleni lana usisi phela okuyikona nje ukuthi ngize ngibize ukuthi lana ngesibizeleni yini ebekade ifuna ukuyazi ubefuna ukuzozwa ngendaba efuna yengane ukuzwa ngawe njengoma wengane ngoba phela bese kade sebiziwe ekhaya. cabanga ukuthi sengichazile sami konke futhi naye-ke usephinde wakhuluma namanga akhe o-DNA ngifuthi benginga-right ukuthi ngempela uyenze ngempela i-DNA ukuze uzothola ukuthi ingane kababa okay ingane futhi ekababa wakho and ubaba wakho sisaqhubeka sisathandana naye uyayondla ingane yami uyangondla nami uyanginakekela ungenzela yonke into wena lehlulayo ukwenza so nje mina wena angisakufuni mina wena angisakuthandi ngempela bandla hayi kabi so ngicabanga ukuthi obongibizele kona wanele ngakho uphendulekile hayi hamba noma usungahamba ngisenankinga nawe Siyabonga sisukuba nawo ohlelweni. Ngicabanga ukuthi uzwile uphendulile uyasho ukuthi impendulo obuzifuna uzitholile uzizwe njani kodwa yeke ngizokubuza phela ngoba kuthiwa impilo ibuzo noma ngabe kunjani. hayi sisi ngisho iqiniso nje angiphathekile kahle yazi kahle kahle manje sekunzima nokuthemba umuntu wesifazane yazi sekunzima ukumthemba umuntu wesifazane sizothatha isikhathi nje ukuthi ngiphinde ngithole omunye umuntu wesifazane ngoba ayi Kodwa ngicabanga ukuthi ufundile-ke emaphutheni angisho ukuthi unephutha awunaphutha ngicabanga ukuthi kodwa kuthiwe enye into mayenzeka isuke inesifundo so iphutha elenzekile uzozama ukuthi ulilungise ungabusalenza uphinde futhi umuntu wesifazane ngisho ukuthi ngiyamseka usisi urongi naye umuntu wesifazane uyamhlonipha awuzwani nabantu abasondelene naye nithi-ke abantu besilisa bayamasoka ubusoka awubenzi nabantu abaseduze naye ngoba uyabona ukuthi bupheleleni ekutheni yena-ke avene alale nobaba wakho
uselale nobaba wakho usethini yena yakhe impilo useyiqhuba nobaba wakho, uyacabanga wena ukuthi impilo yakho izoba nzima kanjani ukubona omunye umuntu wesifazane eqhubeka nempilo nobaba omncane wakho kade kuwumuntu wakho? Okwawunokho ukuthi kurongi, kodwa-ke into masiyenzekile akukho ukuthi ungayishintsha. Urafu sisazi lento le ingisanganisa ngekhanda, azi kutshela iqiniso kuyimanje nje ngisantuntelwa ikhanda. Ndingathi ngashaya noma umoya Awudingi mhlawumbe ukuthola i-counselling yabo, mhlawumbe kungenzeka udinga ukuthi ukukhanselisho ube right ukuze ungeke uze uthathe izinqumo ezibhedayo. Yabo nje lesi sokuqala isinqumo sithathile ukuthi ubize thina bese ubiza usisi ukhuluma naye kanje ulitholile iqiniso. Yabo nje usulitholile futhi iqiniso libuhlungu linzima, kusazoba nzima futhi ukuthi uletshise, kodwa uyadinga ukuthi uye kwi-counselling ube nabantu ozokhuluma nabo ukuze lento uzokwazi ukudila nayo ngendlela e-right, uzokwazi nokuthi uxole uqhubeke nempilo. Ayimi futhi impilo la isazoqhubeka. Ngizwa kahle sesayi. Ngiyabonga enkingeni yokubantu eyinkingeni zothanda ukuthi nje nosisi lo ungenzele ezinye izinto. Awungenzele into engingayazi. Sibonge kakhulu nathi phasi kohlelo lethu ley'nkinga zomhlaba ukuthi usibhalele nokuthi usithembe ngenkinga yakho. Sisazoqhubeka sikubheke, kunempilo izoqhubeka, ayipheli la. Usazomthola omunye umuntu wesifazane, umphathe kahle lezomthola, umlalele mekhuluma, ungamzwisi ubuhlungu. Imani ney'nkinga nithathane nibekane phasi nikhulumisane ugweme ukuthi amaphutha akenzeka before angabe senzeka kulo budlelwane oyobe usuyabakha. Ngizwa kahle sasa. Siyabonga ababukeli bethu, ngicabanga ukuthi nilibonile uhlelo lwethu lanamhlanje. Ubhuti obekade efisa ukuthola mayelana nomuntu ahlala naye endlini ngengane utholile. Engingakusho ukuthi impilo emhlabeni kusemhlabeni, ikusasa akekho lazi ukuthi limphatheleni. Ubhuti uzamile wakhombisa uthando, waba namaphutha, kanti emaphutheni akhe akasaboni ukuthi yena useyamlimaza lo wesifazane. Lo wesifazane uthe meselimele naye wathatha sakhe isinqumo sokuthi ashintshe impilo, noma impilo yakhe-ke eyishintshe nobaba omncane. Mina-ke okwami akusiko ukubajaja, ukubasiza bathole ukuthi ukuxolelana nokuthi bathole usizo bakwazi ukuqhubeka ney'mpilo zabo. Ngithemba ukuthi usisi impilo yakhe izoqhubeka kahle, nobhuti izoqhubeka kahle. Nani babukela emakhaya nikhomente, abanemibono bababonise ukuthi benze njani, bathole usizo kanjani. Siyabonga kakhulu futhi ngothando nisikhombisa lona, niqhubeke nisithande nisisapothe. Ngaphandle kweni niyazi ukuthi asilutho, nimncane kodwa-ke akekho umuntu omncane emsebenzini. Emaphutheni engiwenzayo neniwabonayo ngiyacela ukuthi nisho ukuthi sisithobekile, iphutha lokuthi nelokuthi ulungise la ukuze uhlelo leli luzokhula nani emakhaya nizokuthokozela ukuthi mengiqhamuka ukuthi awunango-ke lowo sisi usezosijabulisa futhi. Ngiyabonga.